Nginibingelele ngiphinde nginamukela kuNqambo Media. Wey'ngane zakwethu la nginiphathele iy'ndaba ezibuhlungu ezithi akasekho umsakazi wokhozi FM umama uZanele Mbokazi. Umama uZanele Mbokazi kubikwa ukuthi udlule namhlanje phakathi kwamabili ebusuku eshonele esibhedlela eParkland. Kuzokhumbuleka ukuthi umama uZanele Mbokazi uke waxinwa ukugula okukhulu okugcine emiswa emsebenzini wayohlala ekhaya ezama ukulula impilo yakhe. Namuhla-ke ekuseni sesivuka iy'ndaba zokuthi akasekho emhlabeni umama uZanele Mbokazi obedume kakhulu lapha emsakazweni Ukhozi FM eshayela uhlelo obeluthi eshilo obelungena njalo ngamasonto. Ilezo nje wey'ngane zakwethu iy'ndaba ezibuhlungu ezivuka nazo namhlanje kuwumhla ka-12 ku-Agasti. Cha, bafowethu akukho ukutheni sithi tutu emndenini kamama uZanele Mbokazi nakubo bonke nje abathintekayo ngalesi simo. Sibuhlungu kwazise ube nekhono elihle futhi simthanda lapha emsakazweni omkhulu Ukhozi FM.